Bafethu umayoyo lo bafethu. Yabona manje ngilibangisa ephakhi niyangiva lapha ngiyele ngasimute bafethu ngisaye ephakhi bafethu ngisayosilula kancane bafethu. Uyayithola manje. Nayi le aphola bafethu bafethu le aphola ingikhubaza umoya because bafethu sesihlezi sisebumnyameni angazi itshontshiwe ubani bafethu. Nayibona ilele bafethu. Nayi aphola egrind ile ngale incwadi straight bafethu. La isilwane iphukile. Isilwane straight ngiyabonga ngiyakhuphuka ngaso bafethu. Ngiyakhuphuka ngaso nazi nezinkukhu bafethu. Le nkukhu ezokulobola umuntu ofebayo lo bafethu. Nazibona le nkukhu. Angeke uzomosha inkomo zasekini. Hawu. Sengiphumile isilwane bafethu ngiyangibona mos inaso side bafethu. Nayi lapha iJob Maseko Primary School bafethu. Bayazazi ebibafunda khona bafethu. Bayazazi. Nazi ney'ngane zesikolo lapha bafethu ilunch manje zisayodlala nezinye ingane. Nayi iBulthando Park bafethu nangibona senyongena khona bafethu. Kunenye intombazane engiphazamisayo la bafethu. Ishilo ibhizi yangibheka ngazi ngibhekani. Hey, sengenile la eBulthando Park bafethu athola. Ngifuna ukunikhombisa okunye nje. Wabukeke ngitheni nayi bafethu iBulthando Park nayibo eground le noma semoshakela bafogunda tshani kodwa bagunde le elinye side ngale bafethu bagunde le elinye side ngale nali nepara bafethu goal. Sengifikile ku dinosaur bafethu le sikhulele kuyo la bafethu behlala nezinye ingane bafethu sishela amantombazana bafethu hlala la ndoda sithi lesi siphakathini ibhodo bafethu umlando weBulthando umnandi wona eyikhothana edlala lana bafethu yo bafethu khulu kamnandi iBulthando ngicishe ngawa le phansi bafethu ngicishe ngawa because iphukile lento abafuni ukuyilungisa ngisho abafuni ukuyilungisa. Naku senyayehla lapha nge step yathola ngibele emcolo we dinosaur nyayehla kancane ngiyangibona nyayehla ngisho yimi camera operator sengeke kuslide manje yathola ngibeka le steps eze slide bafethu ngifuna ukuzwinga bafethu like swing khona iswing slide le swing bafethu bafethu ngibhekeni ke mangislide ke ngibhekeni 5 4 3 2 1 10 tshelile bheka wee ha asodlala slide bafethu slide yabo manje sengiphumile ke ngisayenza lo gibela imfene intaba athola i-mountain athola hawu sengihambile ke ngisayolula inyawo athola sayolula inyawo ukuthi zingacini inyawo yabo ukuthi zingacina athola ukuthi zingacina futhi bekani ngiyasilula ngazilula inyawo futhi kuyamela uhambe bafethu uyo warm up phasi kuyamela uhambe uyo warm up mfethu kuyamela uhambe uyo warm up kuyamela uhambe uyo warm up mfethu ungahlali athola ngiyazilula inyawo 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 mfethu azodlala bafethu sengiyayivala ke bafethu le vlog yami bafethu sengicedile ngiyanamukela eBulthando Park.